Kubatshazwa, kubatshazwa. Kungani na? Ungena. Inkosi inibusise. Ngase-office. Okay. Ngingoka ngithi mina khona la kule ndawo yaseKhenani. Umfana wami lo wakangithi naye. Namhlanje na sibone enye into, sake sayibona futhi. Ngisazi noma beku u2017 yini. Esabe ngelentaba ngolwesihlanu. Namhlanje na ke siyibingelele ngesonto, umlando leyo ofuneka ihlale ikhona lapha ezulwini. Sila phezu kwentaba ke sizoyibingelela intaba ukuthi sawubona ntaba yaseKhenana. Sijabule futhi kakhulu ngokubona abantu abangaka okukhombisayo ukuthi unyazi lugoqile umhlaba. Unyazi luNkulunkulu. Njengoba ke sila sibingelela intaba. Siphindele emumva manje ebambisanani emzini kaShembe. Siya kolinda futhi elinye izwi lithini ngoba la khaya kusebenza izwi nje kuphela. Lithini elinye izwi, silinde lokho nje. Kodwa nje thina bala sibona indaba enkulu Shembe efika la ngolosine, sesibona itheke elincane, small city, ezothi futhi maselihamba kube buhlungu kuthina, ngoba makunje ungazi ukuthi mangifa la namhlanje ngizongena ezulwini. Ngiyakufisela futhi nezwe lakithi uba bonke abangakamboni uShembe, igama lakhe kuthiwa uNyazi, bambone kube kuhle nje. Naphesheya ebambisanani sabatha khona njalo. Siyafisa nje ukuthi uNkulunkulu enze izinto ezinhle nje njalo. UShembe ke wenza izinto ezinhle kuphela, ayikho into embi uShembe ayenzayo. Ngiyabonga kakhulu ukuba lapha nokukhuluma lapha kulo mbhobho lo ka TV egameni loNyazi. Amen. Ngibongela kakhulu nami ngingowakwaNcwane ukugibela phezu kwalentaba engcwele kaNkulunkulu. Ngiyacela uNkulunkulu angiqhubele nakweminye iminyaka kusukela kuloka 23 kuya phambili. Angigcine njalo ngikulolu hambo lwakho luyingcwele ngegama loNyazi. Amen. Ale ngibingelele. Umshumeli uBiyela lo walapha kwaHlabisa ethanda ukukhanya. Cha, lolu suku lokuza lapha entabeni luhlale njalo luyivuso kimi. Noma ngithwala izitsha kodwa ngingename ngoba ngisuke ngazi ukuthi ngisebenzela uNkulunkulu wami uNyazi lwezulu. Sikhathi zonke noma ngabe ngenzani ngimemeza uNyazi. Manje mangilapha entabeni nje ngibona ngingumuntu ofana nomuntu osesezulwini ongasafuni ukuphazanyiswa. Sibonga kakhulu kuNkulunkulu wethu ukuthi njalo abe nenyanga asimemela yona ukuba sisondelane sonke saze sazane nabanye abasuka kwamanye amazwe. Sikwazi ukuthi hayi, uShembe ukhona kuyonke indawo, unguNkulunkulu umhlaba wonke. Ngiyabonga mina. Umkhokheli Ncwane wasensindisweni eMbumbulu. Umhlangano siphezu kwentaba, umhlangano okuzobingelela umhlangano bumuhle kakhulu. Sihamba nobaba wethu uNyazi lezulu, sihalalisa, sijabule kakhulu, sibakhokheli nobaba sinje, sithokozile kakhulu, kuhle kakhulu, sijabulile ngendlela esijabule ngayo. Sicela uShembe azophinda sikhumbule, asithwale mase siphinde ebuhleni, amaphoyisa nje asezulwini asigade nemindeni kube kuhle nabasekhaya and basalalisele ngoba sisodumeni oluduma kakhulu, sijabule kakhulu.